Phezu kwabantwana bakho ubuso bakho umsebenzi ibadazwi gama lakho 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 ubuso bakho umsebenzi ibadazwi gama lakho. Hallelujah. Hallelujah. It's nice to be here. Kumnandi ukuba lana. Hallelujah. Uyizulu. Ngithi yena uyizulu. uJesu uqobo uyizulu. Hallelujah. Hallelujah. Bingelele baba mongameli abafundisi bakhe. Umama umama umkhokheli. Abashumayeli nabashumelikazi. Obaba nomama. Abasha bonke. Eh nodade Sunday school. Amen. Hallelujah. Amen. Ngegama elihle. Bathi abatswana mo leineng la Morena. Hallelujah. Jesu Kriste. Ke yena kgosi ya rona. Hallelujah. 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 Ngaphandle kokuchitha isikhathi bazalwane. Amen. Bengicela ngidlulisele uNkulunkulu abekile. Hallelujah. Angifundisa khona kule nsuku. Hallelujah. Amen. Encwadini yamaHebheru, Hebrews 11. Verse 6. Cela sibongise. Baba egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Namhlanje Nkosi into sinikela kuze lakho Nkosi khuluma empilweni zethu. Lihlabe lahlulela Nkosi zonke imizimba zenhliziyo nemicabango. Sinikela Nkosi banini lakho noma izamisa izwi lakho. Gcwalise Nkosi ubeka amazwi akho emlomeni wakho uNkulunkulu. Akhulume okujulile uNkulunkulu ukuthi sizinaye bengakulindele. Sisakhe ke sibandla lakho Nkosi. Ngegama la igama likaJesu uze phakathi. Amen. Amen. AmaHebheru chapter 11 verse 6 isihloko sithi ke amaqhawe enkolo esivumelwane esivumelwaneni esidala. Verse 6 kepha ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa ngokuba ozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi umvuzo walabo abamfunayo. Amen. Umbhali wamaHebrews, wamaHebheru kuverse 6 akabeki igama lamuntu. Uthi mayikhuluma ngamaqhawe okholo athi ngokuba akwenzeke ukumthokozisa uNkulunkulu. Yeah. Ngaphandle kokholo. Amen. It seems ukuthi uzama uphusha imessage ukuthi into eyenza abantu baye baphile esonweni noma baphile ezonweni ukuthi abamkholwa uNkulunkulu. Amen. Ihloko ihloko bazalwane mthamthamba sikho perfect. Sikhuluma ngamaqhawe. Hallelujah. Amen. Omunye mayibheka umuntu othi iqhawe, u-expecta amagama amakhulu oDavid. Amen. But ngoba ngokwezwi iqhawe umuntu onqoba isono kuqala. Amen. Umuntu ozinqoba yena kuqala. Amen. Jesus. Jesus. Amen. Umuntu onqoba inyama yakhe kuqala. Amen. Jesus. Amen. Oh Jesus. Bathi ngesingisi self mastery ukwazi uzikhontrola wena. Amen. Amen. Ekuqaleni siyafunda bazalwane lithi abantu sebewile uAdam. Lithi uAdam uNkulunkulu esembuzo kwenenzeni lithi wathi yilo nkosikazi ongenzele. Ah, Nkosi So ekuqaleni abantu bayathanda ukublame abanye abantu ngezinto abahluleka ukuzenza. Amen. Amen. Oh my God. Bakubeka ukunqoba kwabo kubanye abantu ngoba bekubona. Yeah. Ukuphumelela kwethu bazalwane. Haleluya. Amen. Kulele kulele kithi. Amen. Yeah. Uthi uthi uNkulunkulu kuPetro, athi kuPetro, lithi sinikeziwe zonke izinto ezimayelana nobuNkulunkulu. Amen. Nokubonakaliswa kwamandla akhe. Amen. Haleluya. Zonke izikhali sinikeziwe sokuthi sinqobe isono. Amen. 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 But ngiyadiverta ngibengekho kakhulu lapho bazalwane. Amen. Bese liyaqhubeka lithi akwenzeki umthozi uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Yeah. Bese lithi eh kumele ukuthi masikholwa uNkulunkulu sivume sithi ukuthi ukhona sivume ukuthi first ukhona uNkulunkulu. Amen. Lithi uma umuntu engakholwa lo mbhalo uyibeka entweni eziwu-2. Uthi uma umuntu engakholwa noma ephila esonweni, ephila ekuhluphekeni Lo muntu akakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Underline the first verse. Yeah. Akakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ingakho ube uphile nje bani abe umthetho ku to himself. Abe abe imshaya umthetho abe umthetho wakhe ashale wakhe umthetho. Bese lithi elandelayo Futhi kumele sikholwe ukuthi uNkulunkulu unjani, ungumvuzi, ungumvuzi walabo abamfunayo. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Ngiyathanda ukusho bazalwane ukuthi mabhalwa lababhala bebhala beloba baloba kahle. Umvuzo ubeka emuva kokholwa uNkulunkulu ukhona. Ngoba singabazalwane umvuzo wethu uNkulunkulu ngesiwuthole uma singamazi yena ukuthi ukhona. Amen. Yeah. Yeah. Amen. Ngeke ngibe mude bazalwane. Eish, eh bengicela siye ku kuJobe. Bengicela senze umzekelo womuntu okholwa uNkulunkulu. Wasethola nomvuzo. Amen. Wokukholwa kwakhe. uJobe 19 eh verse Jobe chapter 19 from from verse 6. From verse 6. Isihloko sike uJobe uphendula inkulumo esilile kaBhilidadi. Wenzelwe okubi lapho eshiwe yizihlobo zakhe. Uyazi nokho ukuthi umhlengi wakhe ukhona. Verse 6. Yazini ke ukuthi uNkulunkulu ungihlale ungihlanekezele ungihaqe ngenetha bheka ngikhala ngithi ngobudlova kepha angiphendulwa ngicela ukusizwa kodwa akukho ukwahlulelwa. Uvalile indlebe yami ukuze ngingabi nokudlula. Ubeke ubumnyama emkhondweni wami. Ungikhumulile udumo lwami. Ususile umqhele ekhanda lami. Ungidilizile nxazonke sengimukile. Usiqulile ithemba lami njengomuthi. Ungivuthisele intukuthelo yakhe. Wangishaya njengezitha njengezitha kuye. Aba abamutho akhe amabutho akhe afike kanye kanye ulungise indlela ukuba angisukele amisa nxazonke zetende lami amisa nxazonke zetende lami verse 13 uthethisile kimi abafowethu nabazana nami Sebahlukene impela nami, izihlobo zami zingishiyile, ne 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 nengazana nabo bangikhohliwe. Abagogobele endlini yami nezincekukazi zami bangishaya umfokazi. Ngingowezizwe emehlweni abo. Amen. Amen. Bazalwane uNkulunkulu akubekile kimi ukuthi uma uNkulunkulu efuna ukusondela kithina into ayenzayo masifunda ngokaJobe Yeah. Uma ugibele ihhashi akwehlise ehhashini. Uma kunomqhele uthini uJobe uma unomqhele okhona umqhele ubheke umele izinto ozithole ngamandla akho. Uma unomqhele uphe osekhanda lakho umele uyawukhipha ugumule. Ngenye into ayenzayo abantu abadedisa kuwe ngoba uNkulunkulu akasebenzi isixuku. Ngokwe-hindsight siyazi bazalwane kwenzekalani ukuthi kwangena uNkulunkulu lento kwakusathane ngokwemvume kaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Uthi uNkulunkulu unjani? Uhambile ungishiyile. Ungifake ebumnyameni. Amen. Bazalwane uJobo wayekhuluma ngokungazi ngokupheleleyo. Haleluya ukuthi ucelwe isitha enkosini uSathane. Uthi uSathane mayimcela mayimcela bazalwane uJobe lezi zinto ezenzekala azenzekelanga ukuba iphile esonweni. Haleluya. Haleluya. Sithini isitha? Ithini inkosi mayikhuluma noSathane? Ithi uyayibona inceku yami uJobe na emhlabeni. Amen. Amen. uNkulunkulu ke bazalwane akadedisi abantu kithina ngoba siphile esonweni. Uphile ukudeda kwabantu angona imakho ukuthi siphile esonweni. Amen. Yeah. Jesu. But kuyimakho ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi sibe seduze naye. Jesus. Jesus. Ah, Nkosi. uNkulunkulu ekuqaleni akasebenzi ngexuku. Haleluya. Ngingenza ama examples bazalwane. Haleluya. Haleluya. OGideon ungakhunganga ngayakubona. Haleluya bazalwane. Amen. Uthi uNkulunkulu akasebenzi ngesixuku esikhulu, mixed multitude. Siyabona lana uJobo uyinelisa interpret uNkulunkulu lana. Uthi uNkulunkulu unjani umshiyile. But siyabona uNkulunkulu njalo mayefuna usondela. Ah, Nkosi. Haleluya. Amen. Insindiso bazalwane is personal. Amen. Amen. Abanye bethu bashadile but insindiso uhambo lwensindiso is personal. Amen. Jesus. Hey. Amagama ethu awalotshwa encwadini yokuphila njengabashadi, njengabantu abashadile. As couples. Ngenza example. Igama lami lilotshwe encwadini yokuphila ngenkambo yami. Amen. Amen. Oh my God. Hallelujah. Oh yes. Amen. Amen. Umfundisi ukhulumile izolo ngokudeda kwabantu abakushiyayo. Amen. Umfundisi ukhoza. Lana siyabona uNkulunkulu enze njani uyasikhipha isixuku futhi uyaveza ukuthi wabapha abangani bakaJobe beqiniso nabamanga. Amen. uNkulunkulu bekile kumina abafundisi bami nani babandla ukuthi kunabantu abakhona lana la uNkulunkulu kunabantu afuna baqhelise empilweni zethu. Amen. Yeah. Amen. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ngoba inkathi uNkulunkulu mayifika bazalwane. Haleluya. Inkathi uNkulunkulu mayifika ayilethi ukuthula kuphela, iletha le judgment. Amen. Uthi uNkulunkulu mayehla ehla kuMoses. uAron noMiriam becomplain ngoMoses. Ah, siyabonga. Uthe ngakho nokhuluma uNkulunkulu but uMiriam bese kuhlala uchoko kuyena. Ah, Lithe if ngokubonakala if uchoko bese kuhlezi uMiriam. Judgment has been confirmed by God. Amen. Yeah. Umsebenzi kaMose ukuthi bandani banqusele uMiriam. Ukuthi judgment ingabi sevile. Yeah. Uthi uNkulunkulu mayiphendula uthi hawu uma ubaba wakhe emphimisela ngamathe bezokwenza njani? Yingakho bazali kubalekile then ukuthi uma uNkulunkulu eqhelisa abantu kithina singakhali. Amen. Amen. Yeah. Hallelujah. Yesabeka. Jesus. Amen. Jesus. Kumele singakhali. Jesus. Ngaphandle kokukholwa kwenziwe ukuba kumthokozisa uNkulunkulu. Amen. Ngisakhuluma ngokukholwa bazalwane. Yona indlela yokukholwa leyo. Lithi okukholwa wuye kumele nje amazi yena kuqala uthi ukhona. Amen. Ukuze simazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, akumele simazi ukuthi uNkulunkulu wesixuku. Ngesimazi esixukwini. Amen. We must have a personal relationship with God. Kumele siba simazi uNkulunkulu thina ukuthi ubani. Kukhulunyiwe bazalwane ukuthi sothi singimazi ngomama uMantekwana. uNkulunkulu. uNkulunkulu uma uzothini uma usematsheni uzelele ematsheni. Amen. Uyamazi yini uNkulunkulu wasematsheni? Ah, Nkosi. Ubani okubizile ukuthi uze la? Ah. Ngangishare neyinceku ngithi hey singenile emabandleni eqaleni. Hallelujah. Amen. Ematsheni bazalwane eish akulona ibandla na wonke umuntu. Jesus. Oh my Ah, God. Nkosi. Jesus. Wathi umyeni khonza kanjani ngathi hey Asisebenzi isixuku. Asisebenzi ngama numbers. Asisebenzi ngokuthi sothola umnikelo ongakanani. Amen. Yeah. Amen. Jesus. Hallelujah. Sisebenzela izulu. Jesus. Substance over form. Ukholwa kumele sikholwe uNkulunkulu ukhona. Amen. Manje ngokho sokholwa kanjani ukuthi uNkulunkulu ukhona uma sadepende kubantu? Umama uhleze esho ukuthi uma umzalwane ecela ifavor uma ngimtshela ukuthi mzalwane ngizokukholelwa mina but ukholwa uma ngikukholelwa uzofinyelela kuhambe kume kumele ukwazi uzikholele uwedwa. Amen. Umfuno ongabonaza abonakala. Amen. Uyakhala uJobe. Udedisile kimi abafowethu nabazana nami sebehlukene impela nami. Hey, siyabonga. Ngenxa yesikhathi angifuni uba mude. Cela ungene ku uSamuel, uSamuel oqala, uSamuel oqala. Samuel oqala. Hallelujah. Chapter 1. Eh, amen. Umfundele from verse 1. Samuel oqala chapter 1. Ukuzala kuka Samuel. Verse 1. Kwakukhona umuntu wase Ramathayi Sofu lasezintabeni zakwa-Efrayimu ogama lakhe lalingu-Elkhana indodana kaJerohamu ka-Elihu kaTholi kaSufu wakwa-Efrayimu. Wayenabafazi ababili, igama lomunye lalinguHana, igama lomunye lalinguPhenina. UPhenina wayenabantwana, kepha uHana wayengenabantwana. Lowo muntu wenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka ekhonza nokuhlabela uJehova Sebawoti eShilo. Kwakukhona lapho amadodana amabili ka-Eli, oHafina noFinihasi, bengabapristi bakaJehova. Kwathi ngosuku u-Elkana ehlaba ngalo wanika uPhenina umkakhe nawo onke amadodana akhe namadodakazi akhe izabelo, kepha wanika uHana isabelo siphindwa kabili, ngokuba wayemthanda uHana, kepha uJehova wayemvalile isizalo sakhe. Isitha sakhe samchokoloza kakhulu ukuba amthukuthelise, ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Kwathi ukuba u-Elkhana enza njalo iminyaka Elkhana enze njalo iminyaka ngeminyaka lapho enyukela endlini kaJehova wamnqokoloza kanjalo ngalokho wakhala akadlanga lutho wayesethi ku-Elkana umyeni wakhe kuye Ana ukhalelani na awudli ngani inhliziyo yakho idabukeleni na angidluli yini amadodana ayishumi kuwe na uHana wasukuma nxa sebedlile eShilo waphuma u-Eli umpristi wayehlezi esihlalweni sakhe nasezinsikeni yomnyango wethempeli likaJehova. Umphefumulo wakhe wawunobubi, wakhuleka kuJehova wakhala kakhulu. Wenza isithembiso wathi, Jehova Sebawoti, ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekazi yakho, ungikhumbule, ungakhohlwa incekazi yakho, unike incekazi yakho umntwana wesilisa, bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe kungathinti mpucu ekhanda lakhe. Amen. Amen. Ngiyabonga. Isitori eside bazalwane, but just to summarize, ngifuna sikubheke. UHana siyazi bazalwane kwenzakalani, siyasazi isitori. Hallelujah. Yeah. But kumele sikubheke bazalwane ngoHana. Hallelujah. Before inkosi iphendule umkhuleko wakhe ngoba ivule isibeletho sakhe. uHana had to make a vow before God. Amen. Inkosi ibekile kimi bazalwane ukuthi kunezinto zethu ezibambekile. uHana wayebanjelwe umntwana oyindodana. Wayemfuna. Haleluya. Inkosi ibekile kimi ukuthi nathi sibe sibanjelwe izinto zethu bazalwane. Ithe inkosi ngimbusi yini yini umntwana wakho obanjelwe yena. Amen. Ngoba bazalwane uma ungabanji ungekho into ebanjelwe yona ngeke usibone isidingo sokuthi ukhale njengoba. Amen. Oh my God. Hallelujah. Ekuqaleni iBhayibheli liyasho lithi lenza i-comparison lithi onkosikazi babebuthuku bazalwane bebabili. Haleluya. Hallelujah. Lo munye ubanjelwe lo munye akabanjelwe. Haleluya bazalwane. Lo munye uphila impilo e-right okuthosa uNkulunkulu. But ithi inkosi yayisivalile isibeletho sakhe. Bazalwane ithe inkosi mina baningi abantu abavalelwe isibeletho zabo. Amen. But ukuze sivuleke isibeletho kumele bakhale. Hallelujah. Mawubheka ukuvula kwesibeletho, ubheka nokuvela kwesibeletho, ukhona ukukhala phakathi. Jesus. Baningi abaqale bevalelwe but bagcine nasekugcineni bagcine bevalelwe basebehamba. Amen. Umehluko ekuvalekeni nasekuvulekeni kusekukhaleni. Amen. Amen. Kuthe benza amabrama wathi uHana ngidla ukudla. Oh. Ngizongena enkonzweni yokuzila. Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Lithi iminyaka neminyaka babekhuphuka benyukela ethempelini. Mangibheka minimum of this iminyaka neminyaka is 10 years. Iminyaka neminyaka bebekhuphukela ethempelini, le ndoda ikhuphukela ethempelini nonkosikazi ababili. Iminyaka neminyaka lo munye umama ubelokhu etsaka emdelelwana. Amen. Athi uphi lo nkulunkulu wakho? Amen. Hallelujah. Maybe kunento ongayihlambulukanga mzalwane. Oh my God. Uma lo mama bewumzalwane lomunye I'm sure besho kwana athi mzalwane kunento ongayihlambulukanga. Usha why uNkulunkulu akushaye? Amen. Ah, Nkosi. Remember 10 years iminyaka neminyaka bekhuphukela ethempelini but impendulo ingafiki. Nkosi. Amen. Yeah. Iminyaka neminyaka uhane ezila ukudla but ingane ayifiki. Amen. Jesu. Lithi bambuza bathi ukhalelani kanjani? Angikwanelisanga yini na? But ke thanda into enziwa uHana. I'll say the deal breaker bazalwane kuHana. Uthe sezilile ukudla. Hallelujah. Wenza isivumelwano noNkulunkulu. Amen. Wenza isivumelwano noNkulunkulu. Yeah. Wenza isinqumo noNkulunkulu. Bazalwane sonquma nini? Ah. Sonquma nini bazalwane? Ngoba nini siza lana sikhuphuka intaba njalo sibuye sifane na? Oh. Jesus. Sonquma nini sithi thina no manje akusahambi ngendlela efanele. Sonquma nini bazalwane? Ngoba iminyaka neminyaka izophela siza la intabeni sikhuphuka sibe sifane futhi. Amen. Umntwana uzobe egodliwe inkosi. Hallelujah. Jesus. Lithi wenza isethembiso wathi Jehova Sebawoti. Ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekazi yakho. Ungikhumbule. Yeah. Uthi lo mntwana engimfunayo musunginikeze yena ngizomnikela kuwena. Haleluya. Bazalwane akwenzeki umthosi uNkulunkulu ngaphandle kokholo. Amen. Haleluya. Ukukholwa kumele kube nemisebenzi. Amen. Oh, haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Ukuze sibe nomvuzo ekukholweni kwethu, kumele kube nemisebenzi eveza ukukholwa kwethu. Amen. Haleluya bazalwane. UHana wathemba kuAbraham. Haleluya. uSarai evaliwe isibeletho inkosi. Haleluya bazalwane. Lithi uNkulunkulu wathi nginikezele yena lo ususo osumzele. Amen. Yeah. Ah. God. Jesus. Nkosi Jesu. Okunye sibona abazalwane. uNkulunkulu usinikezile izinto. But sizibambile lezi zinto lezi. Asizinikezelanga kuye back. Hallelujah. Nkosi. Uthini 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 uAbraham? Kwenzekani kuAbraham? Masenikela umntwana enkosini, lithi ingelosi yavela. Haleluya. Amen. Wezwa izwi lengelosi. Bazalwane, masinquma ukumkholwa uNkulunkulu ngokwemisebenzi. Uthumela ingilosi. Haleluya. Haleluya bazalwane. Wana esenqumile bazalwane lithi isibeletho sakhe savulwa. Amen. Yeah. Hallelujah. Esenqumile sibeletho savulwa isibeletho. Isibeletho savulwa enqumeni kwedisadeni kwakhe unquma. Amen. Ethembisa bazalwane. Amen. uNkulunkulu bazalwane does not reward us by I will say ngobuningi bemisebenzi yethu. Usivuza ngezinqumo esizenzayo. Amen. Amen. Yeah. Amen. Amen. It's not about the project that failed. It's about that you start at least you started working on the project. Amen. Ah. uNkulunkulu uvuza ngokunquma ukuthi uzobeka isandla sakho usebenze. Amen. Ukuthi iphelela kanjani iproject akusenamsebenzi. Amen. uNkulunkulu usivuza ngolento ngokunquma kwethu. Amen. Ngoba ngaphandle kokukholwa kwenzeka ukumthosa uNkulunkulu. Amen. Ozayo kuyena kumele akhona ukuthi yena ukhona futhi ngumvuzo laba amfunayo. Amen. UJobe siyambona uNkulunkulu kuJobe ukhipha abantu ukhipha izihlobo zonke. Bazalwane. Sifuna kumele sibheke ukuthi uNkulunkulu bazalwane baningi ekhipha izihlobo kuthina esusa nabantu. Abanye I'm sure even isema ofisini emsebenzini niyazi kwenzakalani. Amen. Abantu bayadeda. Bayakude. But it's a mark that uNkulunkulu ufuna usondeza kuyena. Yeah. Amen. Kuhana abazalwane. Akubalekile uqala kanjani. Hallelujah. Amen. Isibeletho siqala sivaliwe but umehluko ukuthi kumele ukwazi unqume bazalwane. Ukuthi uzokwenza something ngokuvaleka kwesibeletho sakho. Lithi wenza isethembiso wathi Nkosi Musa ungiphendulile lo mntwana ngizomnikela kuwe. Amen. Hallelujah bazalwane. Niyazi kwenzekala ngoSamuel the rest is history bazalwane hallelujah. Siyazi uSamuel wenza njani wagcoba atika amakhosi amabili kwaIsrael. Wahlulela uIsrael isikhathi eside even before uSawuli inkosi yakwaIsrael uqala yagcotshwa. Hallelujah. Amen. But into esifa sibheka kakhulu bazalwane ukuthi uma sikholwa uNkulunkulu bazalwane amele simkholwe uma izinto zivumelene nathi. Oh, Nkosi Jesu. Amele simkholwe uma sinabanye abantu, simkholwe esixukwini. Amen. uNkulunkulu ufuna inhliziyo zethu bazalwane. Amen. Ufuna inhliziyo zethu uNkulunkulu. Amen. Also ngokohana siyafunda ukuthi uNkulunkulu akakhulumi nathi iminyaka neminyaka akusho ukuthi kumele siyeke ukukholwa. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Uwana wayikhona ukuthi uNkulunkulu noma isibeletho siyavulwa noma siyavalwa kodwa uNkulunkulu ukhona. Amen. uNkulunkulu bazalwane akancikile ekuvaleni nokuvulekeni kwesibeletho zethu. Uwena wazi lokho ukuthi uNkulunkulu kodwa isibeletho siyavuleka noma siyavaleka uNkulunkulu wami uyaphila. Amen. Siyamuzwa noJob uthi babembuza uthi kodwa ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona uyaphila futhi. Sebemgxeka abangani bakhe. Yeah. Athi ngiyamazi umhlengi wami ukhona futhi uyaphila. Hallelujah. Uzoma ethulini. Kumele sibazalwane sikholwe uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Nami ngizibala phakathi bazalwane. Hallelujah. Sisesempini but uNkulunkulu kumele simkholwe bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Hallelujah. Amen.